uyabona ukuthi ingqondo iyayifuna lento mara hayi uboy uyenza okunye akafuni ukusebenza. Na umvusankunzi wethu is very easy to use. Uyawuthatha uthele esandleni sakho bese uyawukhotha kancane, hayi kakhulu. Uthele esandleni sakho bese uyawukhotha. He, ngiyakutshela kodwa kumatrasi. Sibe nalona ke futhi lona uyawugcobisa. Thatha nje ivaselina ugcobise ezandleni zakho bese ufaka imuno. Hayi kakhulu ufaka umuno. Ngisasho ukuthi umuno ngoba mawufaka kakhulu izoma kuze kweqe uzobaleka naye ngazumeza njani. Ufaka umuno bese ke manje ugcobise lapha phambili kuwe ethulisini lakho. Nawe umuntu esifazane ungamlekelela baba kwakho wena ugcobise ivaseline ezandleni zakho ufake lo muthi kancane uzostika kuvaseline kancane uzostika kuvaseline bese mase umdlalisa umbamba lapha ya ha lizozimela lona na ujabule udle kube mnandi ungalibuli ubheke yena nawe msize mlekelele nawe. Bese sibe nalo wesobho ke manje. Lo wesobho upheka isobho lakho. Uma ngabona lesobho uliphekile uyofuna umhluzi lapha thengiswa khona inyama yenhloko. Mawuceda ufaka lo muthi lo wesobho. Uyabona awuphuza kanye nesobho. Ngiyakutshela wena ngithi imithambo le iyavuleka liqini impela. Le ilekelela kakhulu kubantu laba elimayo but aliqini la liyaqina la liyaqina. Uyabona sibe nalona ke manje wembiza. Lo uyawuboila for only 20 minutes. Uyabhola for only 20 minutes. Mawuceda ukuboila uphuze mase upholile. Uphuze usihabulele wona. Mawazi ukuthi uzoba nesivakashi. Ngiyakutshela isivakashi sakho. He, angazi. Yazi uma ngabe sa driver ngeke sikwazi ukudrive ngalo langa le. Sibe nalona ke manje womdoko. Lo usebenzisa umdoko noma amahewu. Ufake emdokweni noma amahewini bese uyaphuza. Uma uphuza ke manje uphuza 30 minutes before umcimbi. Ngiyakutshela wena. Uzohamba umfazi wakho thenga na ama products azokulekelela. Awuzizwanga umfazi wakho uzolekelela abafana abancane ngiyakutshela. Esibe nalo webisi is very easy to use. Lo mama sekuphuthuma unganazi isikhathi sokukhotha nokwenza yenzani. Ufake fresh milk, ufake wonke nje njengoba nje ibisini ugocoza kahle bese uyaphuza uyashesha ke. Uzobona ngawo umthondo sodala enyakanyaka. Lo mthondo wami, adala enyakanyaka lo mthondo. Ziyakhala ngiyakutshela imithambo liyavuleka imsipha. Gijima igazi nawe into ongakazi uyibona. Sibe nalona ke manje ukuchatha. For abantu abathi bona baprefera ukuchatha. Lona mawuchathe ngawo uyenza njani mawufuna ukuchatha? Awupheki lesichatho lesi. Uthatha njengoba unjena wonke ufake kuphi ebhakedeni lakho ufake amanzi abilayo lengana i2 liter bese ke manje uyawayeka phole. Mase wawoma bese ujikela ngale uyachatha. Yabona maqeda uchatha ungasheshi ukhipha ujumpa uthi ungene emthambeni yakho. Ungahamba ngale ke lokugijima ngaphansi kwenyawo. Amanzi wazahamba ngaphansi kwenyawo ungahamba ngale. Isuke ivumbulule iqina yonke le misipha. Iyosebenza inkosi impela. Iyosebenza kuze kuse nakusasa isamili. Iyehla wena mase ufuna ezihleli. Likhumbule inkinga nasixazululo kuze ube inkinga usho ukuthi nesixazululo iyatholakala yonke lemivusankunzi ngokukhulu nokuhlohlokana kwayo kodwa amaphansi khona ayafana. Is only 75 rand each umvusankunzi. Umfazi angazahambo ulele